Hayi bafi jumpile bafuna umndeni ufikile bonke nomalume babomncane. Family meeting yakho. Ulandele mfana. Ngibalindile hlala phansi. Ngibalindile. Uzowenzani? Uzobadla uqeqe na uqeqe. Uzobadla uqeqe yes ube la. Ngibatshena bonke indaba zabo. Ziphi indaba zabo? Besene mina umhlangano mina benenkinga engaka bona. Engizoyazi umalume after 9. Ha? After 9 ngambamba umalume ekhosi isibhamu senye indoda eklabhini. Bengazi. Ngipisa nge1000 noma 2000. Ngifuna bathi indaba zabo. Oh sefuna uthule. Kodwa uclinic bomncane uclinic. Ngoba mncane. Awuclinic bomncane namanga. Angamakheli ugogo. Angamakheli ugogo enemali. Wahamba akantombi. Wayewakho khona umuzi omkhulu. Ehlala endlini nomjondolo yena. Ugogo akhe ngodaka. Wazona ugogo ini umchaso. Ekhona akhe phena kantombi. Ha. Wencingizini. Azwakho uhlakala bomncane ngimthembe kanje. Batshena khuleka. Ubaba phakathi uthi uzokuxoxa la ekhaya yena. Ubaba phakathi uxoxwayo. Indaba. Uxoxwayo. Eh? Wena to rich content emsabo omncane. Hawu. Rich yedwa. Ophinde badla nemhlaba. Ngoba ngiyiphuzela. Ngizolifa family meeting ngokuthi ngiyaphuza. They call him a family meeting on me. Abangazi kahle khuleka. Ayi uyaqhatha komndeni namhlanje wena. Ngifuna ukubatshela ima. Malume, awuthina umndeni nefamily yakho uthi wena we after 9. Hey unamanga. Indaba yakhe.